Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with uPhakamani. Remember, the previous episode ended with uKwenzo hearing uPhakamani speaking noThina. So this episode starts off from that scene. So uPhakamani angene emotweni, and you can see ukuthi uKwenzo, he's looking so annoyed, you guys. uPhakamani then says, "Ayike ngiyitholile bafo, singadonsa." Then uKwenzo looks at uPhakamani. Is like, Phakaman is like, yebo mfowethu. uKwenzo then says, wafonela uThina manje, what's going on? uPhakamani ke abe shocked guys, akazi ba athini, ambheke uKwenzo or what? uPhakamani is like, uThina. uKwenzo then says, yeah, ifone yakho ibi-connected la emotweni, and uthi kuyaphuthuma, she wants to see you ngobani. uPhakamani then says, oh, uThina, umfazi kaVusi. No man, yazi uGcina uthe kunama renovations e-ofisini angazi thizeni. uKwenzo is like, hayi kahle jama, singakhophani mfowethu, ngiyacela, let's not make a fool of each other. Ubaba noma angeke baze bavume uGcina arenovate kuleya ndawo. Jama, uGcina uyithathaphi inamba yakho? uPhakamani then says, uyithathe kuVusi. uKwenzo is like, uVusi? uPhakamani is like, yeah. uKwenzo then says, musu ungenza islima jama, how? uVusi ngiyamazi ukuthi kunyanya kangakanani, angeke aze avume unkosikazi wakhe abe nenamba yakho. uPhakamani then says, okay ke. uKwenzo then says, yini vele leyo ongangitsheli yona? uPhakamani then says, okay. When I came to the Dlamini house, uGcina uye wacela inamba yami, yabo? Wathi akathandi lento yami noVusi constantly fighting, yezwa yini? Ubecela nje inamba yami to get to speak, or to get mina noVusi to speak in a way. Angazi mfowethu kodwa uyicelile inamba yami. Yamhlupha ngempela lento. So she was trying to fix izinto between mina noVusi. uKwenzo is like, oh, ngempela. uPhakamani is like, yeah. Kahle uyabona, mina nawe siyazwana, and uyabona lokhu uGcina. So imphatha kabi into yokuthi mina noVusi asizwani. That time sobathathu sizalwa ndawonye. uKwenzo then says, yeah, ngiyakuzwa. uPhakamani then says, yeah, we should all be getting along, man. uKwenzo then says, yeah, ne? That would be beautiful. Kodwa-ke kunzima mfowethu. There's a lot of misunderstandings in the family. Kodwa-ke singenza kangcono Phakamani. uPhakamani then says, yeah, singenza kangcono, sibadala mfowethu. uKwenzo is like, hey ngempela sibadala. uPhakamani then says, sizozilungisa izinto. uKwenzo then says, yeah, so singahamba. Then uPhakamani is like, yeah, shaya imoto mfowethu. And then the scene just ends like that. Guys, indaba Phakamani benoGcina, guys, they are gonna get caught. And the person I feel the most sorry for is uThina, you guys. Anyway, next scene, uSamke benovuma at Embalenche. uSamke is cashing up, she's counting imali while uVuma standing there. So Samke, the scene starts with uSamke saying, so wena kahle uphikisana nalamagama enduna. uVuma then says, ngoba ngifuna umzukulu wami abe nonina. uSamke then says, okay ke, into engizoyenza mina ngizobuyela back enduneni ngimtshela ukuthi wena usuzenzela ngendlela yakho. Asinike olunye usuku kube nomhlangano asitshela ukuthi siqhuba kanjani phambili. And then uVuma then says, kanti ubani inhloko yakwambambo? Yimina noma yile nduna? uSamke then says, njengentamo yakwambambo ke fanele ngenze sure that everything ihamba kahle ekhaya. Kodwa-ke ku-obvious ukuthi yonke imizamo yami ayibonakali la kuwena, uyayihiphiza. uVuma then says, uke wawubuka umuzi wethu? Uye wangena emakamereni wonke wawubuka? Ikhaya yikhaya ngey'ngane. Ziphi ingane zalaphayana ekhaya? Azikho, zihambe zonke. Awuboni khona into engalungile ngalento? uSamke then says, vele khona into engalungile, yikho zihambile. Azizwa ngithi ungena ngapha uphuma ngapha, ingane nje ezingananhlonipho, azinambeko nje. uVuma then says, bezingena inkinga lezi ingane ngaphansi kwesandla sami. uSamke then says, bezingena inkinga? Oh, uSangweni uyingane kahle, ngithi uziphethe kahle. Yisela ingane yenza ubugebengu, uvele phi yena?
uvele bingani ebenengane yisidawa nje nomakhelwane can agree to this bayayibona lento uvuma then says nayo ke into engayifuniyo omakhelwane abantu angifuni indaba zakwambambo to be gossip la eXhobo lowo muzi fanele ubuyele kwisidima sawo and then uSamke then says how ngoba yonke into ishintshile ukufika kwami okay ngiyabuza ukuthi uthini zishintshile izinto ukufika kwami wamesheka zonke izinto yazi I've been watching you all of these days dala ngikubona ukuthi wena ukhumbula udeliwe wena dala ngikubona ukuthi usamthanda even when she's underground usamfuna udeliwe wena yini into engiyenzayo ejabulisayo ayisekho yini angikuphekeli kahle angibi kahle manginawe empedeni ushadaphi Vuma bushadaphi uvuma then says uyazi ukuthi akukona engikhuluma ngakho that is not what I'm saying the problem is uSamke then says into engiyaziyo mina angikaze ngaba yisidum nasesikolweni mina ngiyakuzwa ukuthi uthini awusangithandi awusangifuni Vuma and then she starts crying hisho mungabe awusangifuni Vuma uvuma like hayi bonjalo uSamke then says ngikhathele mina ingane zakho ziyangikhathaza ngempela yazi mingizibheke nasesibukweni ngizaqile ngiyaphela ingane zakho ayi mina ngikhathele ngigeza izandla zami kodwa into engikutshela yona Vuma if something happens kumanqoba ngilibeka kuwena icala ngikhathele mina and then the scene ends like that guys. This scene made me so happy because it just feels like finally Uvuma is seeing ukuthi hayibo uSamke wafika ingane zigcwele endlini wazixosha zonke when she's there all of a sudden none of the children are home or staying at home. It's about time that Uvuma is seeing through some of these things. Again, next scene we see Unjengaya. He is sitting and he is sipping one of his hot stuff brandy or something like that. But uPhetheni walks in and she sits across him. uPhetheni then says, you better have isizathu esiqondile ukuthi uqashe ukwenzo emsebenzini. Unjengaya then says, awusahloniphi wena, awusangihloniphi nje nhlobo. You just walk in lana ungankonkozile. uPhetheni then says, phendula sibalikhulu. Unjengaya then says, ukwenza uyinkunzi akadinga uma wakho ukuthi amlwele. uPhetheni then says sekwanele usuyipanishe ngokwanele indodana yakho. Unjengaya then says he is not my son. uPhetheni then says ngiyacela sibalikhulu. Unjengaya then says unkosikazi wami walala nomfowethu baba nomntwana indodana ya as is about to say indodana yami he pauses baba nendodana manje ke uma ngithola iqiniso umfowethu waba yigwala decide ukufa before he could see ukuthi ngimdinelwe kangakanani. Manje Phetheni ngikhale kubani ngikhalela unkosikazi wami lo owangichithela ngikhalela umfowethu ofile. You can see guys uPhetheni the tears start running down her face. Unjengaya goes on to say ngikhalela indodana engasiyona eyami ngikhalele bani Phetheni ungilimazile Phetheni ungenze ngafila empty inside like ngiyifailure. He starts crying you guys and uPhetheni gets up and she hugs him and she's like yobe myenam yobe ngiyaxolisa sibalikhulu guys and Unjengaya is just crying there. We can see uNomfundo, she's watching from the door you guys. This was so sad but I am glad that Unjengaya akabodle man because he's been keeping all of this thing inside and it's just making him miserable. I get next scene girl we see Utrina. She's wearing her sexy lingerie guys. She decorated her and Uvusi's room. It's like a cute nyana romantic setup you guys. And then atati phone Uvusa konjan. She takes her phone and then she sends a voice note. Then she says lalela Utrina ngikhuluma nawe emva kwalokhu inamba yakho ngizoyiblocka angifuni ukuza lutho ephuma kuwena angifuna ngiphinde ngikubone nje just forget I ever existed nami ngizokhohlwa ngawe futhi bye. And then she just puts the phone down. Few seconds later ke angena uVusi is like hayibo
nali izulu elincane. He walks in, guys, to the romantic setup. He's like, kwenzakalani la ekhaya? Ugcina like, welcome to Secret Restaurant. Ngizoba i-waitress yakho namhlanje. You look hungry. She starts undressing or untying her gown. Uvusi then says, ngilambe ukufa. Ugcina then says, how about we skip all of this and go straight to dessert? Uvusi is like, okay, idlelaphi le dessert. Then they start kissing, guys, and then the scene ends like that. Okay, next scene, uSibongile userezi shame she's walking there. You can see what she's down, she's sad, and then Uzama approaches her. Uzama's like, my F. You can see uSibongile said, she's like, how yini manje? Wenze njani? uSibongile's like, disciplinary hearing yam iseduze. Kungenzeka bang Shezama. Uzama then says, hawu mngani, kanti awukwazanga ukuprove ukuthi uyena leya ntombazane okope wena. uSibongile then says, ukwenza uthena mele ngibheka ama-draft ami. Maybe something will help me ukuthi ngiyiwine leli cala. Then Uzama then says, namngani uqinisile ukwenza. That's a good idea. uSibongile then says, kuyafana angiyitholi Zama, angitholanga lutho. Kodwa Zama, ngiyazi ukuthi ubusi uyena ontshontshe umsebenzi wami. Wafika kumina wathi unenkinga ye-laptop, ufuna ukuthi ngimboleke enzela azoqedela le-assignment yakhe. Mina ngamsiza ngamnikeza i-laptop yami. Uzama then says awume. Uthi wenzeni? uSibosh then says, bengithi ngiyamsiza kuphela. Njengamanje uMr. Kuhobeste uthi ucabanga ukuthi yimina okope umsebenzi kaBusi ngoba uBusi usubmithe qala. Uzama then says, okay mngani, kulungile, it's fine. Sizoyilungisa lento. Don't worry. Khuleka leya ntombazana, she thinks she's smart, but she's not smarter than you and me combined. How? Nali qala bo. Yazi ungakhathazeki mngani, the truth will come out. And then she hugs uSibongile and the scene ends like that. Last scene, uThuli, her phone is ringing. And when her phone is ringing, uPhakamani ofonayo. Manje uThuli, she has a huge crush on uPhakamani. So when she sees ukuthi uPhakamani uyafona, she's like, Nelly, buka. uNelly's like, how? Side dish katrina. I'm just like, Nelly njalo, you can't say that in front of uThuli. uThuli's like, na. Like, what if we angifuna? Ngenze njani? uNelly then says, awuphendule size ukuthi uthini. uThuli then says, okay. She answers the phone. uPhakamani then says, sawubona. uThuli then says, hello? Ubani lo ngikhuluma naye? uPhakamani's like, how? Uyazi ukuthi ukhuluma nabani. Hi bo guys, so rude. That time uThuli, she's blushing. uPhakamani then says, kunjani? Uhamba njani ubusuku bakho? Then uThulisile then says, ubusuku bami bunzima nje, ngiyagodola. Nathi ngathola umuntu nje ozonginikeza i-warmth, yabona. uPhakamani then says, nqese ngalokho. Ugcina useduze. And then uThulisile then says, angizwanga? uPhakamani then says, unike ugcina ifone. uThulisile is like, angizwanga? Uthi ufona efonini yami. Wabufuna ukukhuluma nogcina? uPhakamani is like, yebo. uThuli then says, chabo. Hayi uyayibapha bo. Yazi angifuna ungasho. Hayi bo ukhona shame. Yazini kodwa bamba kancane. As she's saying that, uVusi nogcina baqhamuke walking in ngase-lounge. uVusi then says, makhosazana, angicela ukuthi namhlanje ningazihluphi nje ngokusetha itafula. Mina nonkosikazi wami sizodlela ekamereni namhlanje. uThulisile then says, okay-ke, gcina nayi. She stretches out her phone to give it to uGcina. Khona ufuna ukukhuluma nawe. uGcina looks at her, she's like, ufuna ukukhuluma nami efonini yakho? uThuli's like, yebo. uGcina comes closer to uThuli. She's like, ubani loyo? uThuli then says, uPhakamani. And then the scene just ends like that. Remember phela uThuli not uThuli, uGcina, when she sent a voice note, she did say ukuthi yambloka. Shuthi-ke uPhakamani could not get a hold of her because uGcina umblokile. Now he's getting through to her through his sebenzi. Guys, this thing's going to be messy. But anyway, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys on the next one.